Hey, sanibonani babukeli bakwa I Blew It. Igama lami nguJohn ngwakavula igate. Hey, indaba yami imi kanjena ke. Shuthi kuke kwenzeka nami ngayithola ngino 10 million. Angizukunitshela ukuthi 10 million nami ngawuthola kanjani ngoba lokho akuhlangene nani. Kodwa bengino 10 million nami and I blew it. I blew it lokho kwangempela. I blew it. Okubhlungu akusele lutho engayikhomba ngithi nansi engayenza ngo10 million wami. I blew it. I blew it. I blew it. Igama lami nguSiphephelo. uJohn umalume wami. Ulamana nomama. Hey wangambona esanemali. Hey kade ehamba amaclub kanye namantombazane bengalali ngisho nasekhaya. Babukeli igama lami olwethu wamthimkhulu. Ngoba le ndaba iyahleza ngoba umalume asimkhuza. Kodwa yena ehlalitha njena yena angeke ezwe nabashana. Kunjani manje makunje 10 million nonke nje gone kanjalo nje. Siyesizwe nje ukuthi yena wayehlale ethengela amantombazane amabhodlela emaklabhini abizayo. Buka manje kunjani lele bhontshini nezingane zakhe ayikho into angayenza. Kodwa samkhuza. I blew it. I blew it. I blew it. Sanibonani babukeli, igama lami nguThemba. Yena umalume uJohn uyalayeka. Kumfanele vele lokho. Akaze siphe ngisho u100 uyalayeka kumfanele uright. Yazi ngiyabezwa nje abantu benza ngathi bona babezokwenza kangcono kunami. Nami ngangakulindele ukuthi ngizothola le mali. Le mali yafika ngingayiplanele nami. Yabo. Ngathi ngiqala ngiplana kanti ayisekho le mali. Manje lento elokhu yenziwa abantu lokho ekuthiwa umbona wayeyimillionaire, wayeyimultimillionaire akasenatwa ibhlungu nami kimi. Ibhlungu kimi ngoba lento nami yangijuma njengokufa. Ngangingalindele ukuthi ngizongenelwa imali engaka ku-account yami. Ngangingenayo iplan ukuthi le mali ngizoyisebenzisa kanjani. Kodwa futhi izulu siyasho ukuthi okungapheli kuyahlola. I blew it all. Umalume na usase simfice emaklabhini yabo. Bese sifike simtshele sithi malume ukudla sinakho endlini ngicela usiphe imali yokuthenga ukudla noma isinkwa ukungcono yabo. Bese ke eyasithethisa ifuna usishaya ethi phela azizalo yena yabo. Manje akasenantwa asenalutho asenamali naye uthembele ekhaya naye yabo. I blew it. I blew it. I blew it. Ngoba indlela indaba ehlekisa ngayo. Umalume phela impahla useyinikwa umakhelwane ngoba phela sebemdabukele. Yazi ngiyakhumbula ngesinye isikhathi ngithi nje kumele ngiye ku-matric dance. Ngendlela nje ayitshela ngawo ngathi la ekhaya akaze nginingi ngisho no5 ngisho nehlanu lesi nje esiwushele akazange nginika sona. Ngehlelo esingahleki thina kodwa kona kubhlungu nje kodwa yahlekisa le ndaba. 10 million nonke. Phela umuntu eno10 million. Oqeda nje akananga ngisho nento encane yokukhombisa ukuthi wayenza ngawo lo 10 million. Ngisho kubhlungu nje kodwa phela somndeni samkhuza. Wangakhuzeka, wakhombisa ungakhuzeki yena. Ngehlelo esingahleki. Simkhuzile. Angingahleki, ngingadabuka nina kuphela. Uma nathi nje yasingeke sidabuke. Buka nje manje samhleka akanatwa balala ebhotshini sesimfuna nje egangeni. Yazi umalume ngesikhathi esanemali wayephuza ohenesi oYegermeister. Bomanje banoseshaya iblack manje. Iblack lekhona futhi mayethola emcimbini wamakhelwane. Hayi uthi ethengele yena ngendlela anganayo ngayo imali.
Yahlekisa le ndawo. Ngiyaxolisa ngokulokhu ngihleka kodwa umalume uyalayeka lento ayenzile, uyalayeka. Kuyamfanela futhi umbuzo lo ozothola ngokusinisha imali. Wemzali uyakhumbula umalume esincisha imali yokukhela sihlangana naye la emgwaqweni dakiwe. Ezefuna ukushayela ukuthi singicela u2 nje okukhela esikoleni. Kodwa ibuhlungu yazi indaba yamalume. Yazi ngiyafisa ukuthi engathi engathola usizo oludinga ngoba uyambona nje ukuthi unembezo yamudla ukuthi wayenemamiliyoni kodwa akazenza lutho ekhaya ukukhombisa ukuthi hayi wake waba nemali eserious. Sengathi ingayithola le counseling ayidinga ngoba cha lento ngempela yamudla phansi. Khona futhi khona uqinisile khona ngoba isiphetho la ngaze kugcina mhlawumbe secommit suicide yabo. Manje mina into loyishoyo ayikhona iqiniso yabo. Kumele khona simeseke yabo ngoba isidingo sengagcine azayibulala yabo. Yabo bese futhi khishwe enye imali futhi eyongcwabe yabo. Kodwa mzala kodwa umalume wayethi wenzani lo malume ngempela? Edla amamiliyoni amangaka engenzi lutho nje ekhaya. Ndoda vele phela nanokuthi mawunemali yabo awucontroleki yabo singasho kanjalo yabo futhi ke namantombazana futhi ayimaningi yabo left and right. Kodwa umndeni kumele ucabange phela. Ukho konke okwenza umndeni uyacatshangwa kodwa ke hayi angigxeki ngoba cha isimo sikamalume sisiserious ngempela ngoba uyadinga usizo. Udinga ngempela. Kodwa mfethu naye futhi uthi angasondlike naye ke mfethu ke. Yazi phela la phela omunye mhlambe engaze acabanga ukuthi bamloya mhlambe lo muntu lo yabo. Ngoba le mali akasenzelanga lutho nje. Yabo. I blow it. I blow it. I blew it. Yabona mphathi ohlelo ngeke ngiqamba manga futhi yabona zonke ingane ezinhle lapha endaweni beyiqala kimi. Yabona lezi nithi ama slay queens iziqubu zendawo ezinye zazo zinama weave namhlanje. Yimi lo. Yabo. Usikhuluma nje naba osabelo. Osabelo banamakhavela namhlanje yimi lo. Yabo. Ujabu lo nebhizinisi lezinkukhu. Waqaliswa yimi ngimthengele inkukhu ezu10 zola mthuthu. Futhi nalomkhukhu lena awakha nohlala ola mthuthu. Yimi owacontribute manje yabo. Kodwa manje amajita asengibalekele. Asengibalekela manje sengathi awasangazi manje. Sekuyimo sedinga usizo manje sebehambela kude manje nami sengathi ngiyanuka manje mina. Kodwa ngeke ngiqamba manga mfethu nginakho nami ukuyisola nginakho mfethu ukuyisola yabona. Ngiyafisa abekhona okusile engakwenza ekhaya. Kodwa phela manje isikhathi asibuyiseleke emuva. Osekwenzekile kwenzekile impilo semiliqhubekele phambili yabo. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngingathola enye ithuba ngiyithole kabusha le mali mhlawumbe ngenza okungcono. Kodwa ke akusenzeki. Ngiyafisa ukuthi umndeni ungangixolela ungabi nandaba nawo. Nami ngangingenzi ngamabomu ngangisadidwe imali. Baqinisile bethi imali iyahlanyisana umbuso uyadakwana. Nami ngibona manje ukuthi ngaba umuntu obhedayo emndenini angibanga umuntu osupportive. Mhlawumbe bethiwa ngahlala phansi nomndeni ngawutshengisa okay nakho ngino 10 million. Mhlawumbe khona okusile singaxoxa nomndeni sibone ukuthi singenzani ngale mali. Kodwa nami ngaba ugombela kwesami and ngiyayisola ngalokho. Ngiyayisola kakhulu. Ngiyabonga kwaba iBlue ukuthi benginikeze ithulo ukuthi nami ngikhulume ngestory sami. Ngibhodle nami lento idlule kimi ngaphakathi ngoba nami lento lena iyangidla ngempela iyangidla. Sekaningi ngingena ko build ngibuka intambo. Kuthi angiyithathe le ntambo ngiyoyisebenzisa endlini. Kodwa ngiphinde ngiyikhuze futhi ngoba nginezingane khona kunjalo kodwa nje ngiyayisola bafethu. Ayikulungile ngiyabonga.
I blow it. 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 I blow it.